uNkulunkulu akulonde kubusise uphile uphumelele. Inamba yami isimse kuphela uma ngomlandeli wethani kusona 9 ekuseni ka5 ntambama uyafona director uWhatsApp ungithumela SMS. Fona from Monday to Friday kuphela sanje ngisesontweni sibheke uSiphiwe Sam uthandibona ekhaya ngicela ukuzela uma uphupha kinyathi. Inyathi is a buffalo in English. It's a buffalo in English. It's a wild cow. Yabo inkomo yesiganga. So number 1 ngokwesintu uma uphupha ke inyathi kuwuphawu oluhle uma uyibona nje ngoba lokhu kusengakho umuntu ngeke ukhonjiswa isidalo sakho noma kade uvakashelwe yithongo lakho noma isidalo sakho nje yabo. Kodwa ke uma sibheka kanje number 2 futhi uma uphupha ke inyathi kuba uphawu lobhi kuma isihlasela ke ngoba lokhu sengathi ukuthi kungenzeka lesi sidalo noma leli thongo liyethukuthele ngoba ke kungenzeka kukhona ongakwenzi kahle kukhona phambuka kukona yabo. Okay. 3 kwesinye isikhathi futhi uma uphupha ke la inyathi kungabe uphawu noma ihlaselo ngabe luvezela ukuthi ngenzeka kunomuntu oyisitha ongase bisizama ukuvukela noma izama ukuhlasela nokukhaphela. 3 okay number 4 kuyenzeka futhi uma uphupha la inyathi ube uphawu lubi uma ihlasela osuke likhomba ukuthi kumele usukume uthola usizo ngoba ke kunomuntu omubi okugadla ngemithi emibi. Siyabonga ke besibheka la ibuffalo inyathi inkomo yesiganga a wild cow. Sabo.